Nina besilo sakithi sesiphinde sabuya futhi ake sincinde nawo umune siphinde siphenye nalo ikhasi. Sibuke nasi ayisisho esithi ukuhulula imfibinga. Imfibinga ubuhlalu bamakhosi obakuhululwa izintombi ezayimiselwe lokho endulo. Iy'ntombi zaziya nabo komkhulu zikuthole ngey'mbenge. Kwakulisiko lakwaZulu ukuba uma lezi ntombi y'thwele ubuhlali zingakhulumisi muntu kodwa y'phukule nje. Kwakulicala ukuzikhulumisa kanti y'thwele lo buhlalu. Lo buhlalu imfibinga babukhonzwe yisilo sakaNodwengu, umsimude uvele ngesiluba phakathi kwamanzi esinamaqadasi, isilompande kasenza ngakhona. Kunesisho esithi awukhulunyiswa uthwele ukhova wenkosi yini. Lesi sisho savela ngoba kunezizwe ezayikhonza ngawo ukhova endlunkulu. Kwakunomgomo othi lowo muntu lo othola ukhova wenkosi akakhulumi akakhulunyiswa aze ayofika endlunkulu. Kudala zayigcwele-ke iy'mfibinga zashabalala nje ngokungayihloniphi imvelo kwabantu. Ngakithi eShowe isekhona imfibinga yize ingasandile kakhulu. Ivame nje ukumila ngasembosheni ey'ndaweni ey'namanzi. Ubuhlalu nje buvame ukufaka nasemqaleni ey'nganeni ingane uma ngabe iqhumisa. Ivame ukuthi igaxe ubuhlalu bemfibinga. Ukuhulula imfibinga kusho ukukhuluma konke okungaphakathi kuwe, uvule isifuba, ubhodle, ukhulume ugeqa amagula, ingcweti, iqola sosuthu.